Sanibonani ma-South Africans, igama lami uThulani Shongwe enimthumele ePhalamende. Ngicela ukunibingelela kakhulu nangokuyithoba. Nginifisela unyaka omusha, omnandi, othobekile, oney'mvuno ezinhle futhi onganabugebengu. Sizoqala-ke manje sigijimisa ukubopha abantu abagangile onjengoPaul Sullivan, abantu abangafuni ukuthi baziyivakashi la-South Africa but bazenze ngathi elabo lelizwe. Ikakhulukazi sifuna uku-understand-a njengoba izolo besino-General uPhahlana osivezela ukuthi uMr Ufikele Mbalula owayewuminister wamaphoyisa ngalesa sikhathi wamxosha, wamsusa kungendlela efanele. Uma ulandelela izathu zokumsusa ayitholakali, wamxosha ngomlomo, wangambhalela incwadi ilandele ngemuva. So lokho uma ukulandela uyabona ukuthi wayesuswa ukuze amathenda lawa angafuni ngawo azokwazi ukuthi athathwe. So siyayibona lo bugebengu kancane kancane siyabulandelela. Namhlanje sikhuluma noGeneral uKhumalo oyena mseshi onzulu kulento ye-political killing task team. Esifuna ukuthi siyilandelele ukuthi yayicishwelani. Uminister Mchunu wathi ayivalwe nge-31 December kule minyaka edlule if uyakhumbula. Sifuna ukuthi manje singene kanzulu sibambe lezi gebengu. Ngiyafisa ukuthi si-understand ukuthi inkinga yethu enkulu sesiyibonile sonke i-constitution yase-South Africa. This Roman Dutch law iyona esenza ukuthi singabopha abantu. uPaul Sullivan uphumile ku-country, i-constitution iyamvumela. Kanti bekumele uma unecala, if bephethe amakhosi noma kuphethe umkhonto wesizwe, uma unecala bozomisa eceleni ukuthi awuphuma usilinde kancane siqede ngawo. Cela nuvotele umkhonto wesizwe la udinga ukuvotela khona. Siyayibonga i-support yenu, iyabonakala futhi iyazwakala, nothando lwenu luyabonakala. Waza umkhonto wesizwe. Qinisela Ncamalala singabakho, qinisela.